Ayibo. Sikhona ngifunela nje. Yazi kwangcono. Lezi zinto abazenza bayithatha. Ayibongwe. Ayibongwe bo Nkosi yami. Le phone avingadonsi ula yini wala? Hayi sithi nje azidlulisa ukubonga mayo. Kulokho afike ebandleni. Izinto yishintshile mayo. Kusawubona baba unjani? Njengoba nje umuntu wafelwa abazali nje ufike wadlala indima enkulu. Kwenze njani mfana wami? Mama wenza kufudumale mama ufudumele and usiyama Hayi siyambonga uNkulunkulu. Kuyashisa impela nje mawukhona awu. Ya mfana wami ngiyabonga. Ngiyabonga impela yamandla kaNkulunkulu. Akona ukuhlakanipha nje umusa wakhe. Ongandele banike nakhona wandele bani. Uyashisa. Baba umzuthi Uyashisa. Ukhuluma umlaleli umfana ukuthi uthini? Wena Mdepana ungangitsheli lento lo mfana uthi uyashisa. Baba ukhuluma ngevangeli lana. Ivangeli lishisa makushisa wena. Wayekuzwaphi? Akashongo kanjalo baba ngicela ulalele kahle. Mdepana uhlala lapha lo mfana. Uhlala lapha lo mfana ukhuluma naye. Uwashonelwa abazali umntwana mncane ngisho nokuba mncane baba. Uzothi wena uma modlekayo. Uhleka bakwenze njani? Ubuka nje ingane siziyahamba awukahle ngimshaya. Hayi nondaba. Nibasaphuza ungijwala. Yazi mfana lo. Nondaba uzoboshwa. Nondaba uzoboshwa. Mangiboshwa kunani? Uyangidelela lo mfana ufuna ungena esibani sika baba. Uthi uma modlekayo. Mina kusho ukuthi ngizovuma nje abantu bavele bangene Uthi isibayeni. lo mfana uyashisa. Kusho lo mfana. Ivangeli lelo. Yebo phela baba usho ukuthi imfudumalo. Yenzani Mdepana esontweni? Ngumuntu wesifazane baba ngithi ikona sifumela izingane siyigugukazi zebandla. Lo mfana kuyena lo kaSibeko. Uyena baba. Lo mfana ngimkhumbule nentombi Mdepana uzothi wena awukahle ngiyambhonya. Uzoboshwa nondaba. Nondaba uzoboshwa. Ngiyoshaya isoka lakho uyalivikela. Angilivikele ngithi mina nondaba uzoboshwa. Nondaba ngithi mina wena uzoba yibhantinto uyangizwa yini? Wena nondaba ubazobheka ejele. Angiyazi lento lendoda. Lento amadoda angakholwa uhlezi nesikhwele ushaya wonke umuntu. Akahambi. Ayikho into engizoyenza akahambi. Akahambi nje. Akahambi. Thusa kakhulu indlela washaya ngayo ubhuti wakhe efica ubhuti wakhe engilungisela ifoni yabo. Indlela washaya ngayo ubhuti wakhe angimazi ukuthi yena waseyitshela ukuthi sekwenzakalani phakathi kwethu. Kahle yena umuntu ongafuni ukungibona nje ngikhuluma nabantu mangicofa ifoni ufuna ukwazi ukuthi ngenzani efonini. Mangibamba ucingo ufanele ngifake loudspeaker nayeza ukuthi ngithini. Kahle ngikhululeka mayise emsebenzini nje. Okay. Linabo abantwana nomama? Yebo sinabo. Okay. Bangaki? Bawu4. Okay. So mhlawumbe uma engaqhamuka umama ngafisa ukuthi nilungise izinto naye uza ukuthi yini la khala ngaye menza ukuthi ahambe ekhaya. Ngesigama senginelisa inhliziyo. Nawe usamdingi? Hayi sengiright. Asivumelane ke ukuthi yena ukuhamba kwakhe awumcinganga ngoba nawe usu right. Ngiyacabanga. Lapha siqeda unyaka ayo umuntu right kodwa noma bekwenza bengakwenzi ngalendlela ukuthi ngize nginakisise ukuthi hayibo ngeke phela khona ohlukumezekayo la. Yabo. Ngoba ezinye izinto ngoba sinabantwana uma ngabe umuntu ezenza uyaye ngacabanga ukuthi ebantwaneni kwenzakalani. So into engenze mina ngaze ngaphuma. Uyabona uma ngabe eseshaya umfowabo phambi kweingane. Hayi wena Mkhize. Bengase kuhle. Baba indoda enamandla. Ngenxa nje yefoni. Akunjalo esikhathi. Hayi nangezwe nje umama uthi wakwashaya umfowenu. Ngeke ungashaya uma ubona umuntu edlalela isibayini sakho esikhathi.
Ilaba kashana kamenza yaphuza umlaza ngameva nenabendlonhle nophaphe ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Sithemba abantu baphilile, siyathanda futhi siyathobeka ukwazi ukuthi nani nisengabalandeli niyakuthanda kakhulu esikwenzayo sikwenze lo mphakathi. Sibonga kakhulu uthando nesupport lena ke iBlack Life TV igama lohlelo wabuyelana emendweni. Igama lami King Sicaka ngokaloqi angami ngedwa ke sikhona isivakashi ezosixoxela kabanzi ngokuthi sona sabuyelana emendweni. Awukahle sibingelele sawubona mama. Yebo sawubona. Unjani? Ngiyaphila kunjani? Hayi, ngabe uzwile. Thina nje sixakwa yini neyinkinga thina sise right kabi. Ubani maqala? Igama lami nguZethu. Ngishadele kaMkhize. Oh, okay. Yebo. Esakeni sibongo? Esakithi ngwamthetho. Oh, Nyambozi. Yebo. Ubushadile akhabaze. Yebo. Okay, ngoba ngiyeza sokuyipast stand already. Sitsheleke ngane yakwethu ubuyelene emendweni. Inkinga beziningi laphana baba. Beziningi kakhulu. Ngabona ukuthi mangihlala la ngizogcina ngifile mina ngishiye ingane zami ngoba ubaba bengimganile ube inkinga. Angazi noma ngizothi unesikhwele senja noma ngizothi unesikhwelesani kodwa nje ubengeyena nje umuntu ukuthi ungazi ube happy. Ngaze ngayisolo ukuthi kaze ngene kanjani kulomshado nje na. Yini bekwenzakalani kanti le ekuthusa kangaka ukuthi ungaze ushiye umendo? Bosibala abanye abahleli abafuna imendo nemadbem nayishiye. Mina ngingabatshela khona ukuthi ifanele umbheke umuntu omkhethayo nomuntu ofuna ukuchitha impilo yakho yonke naye. Ngoba nami ngadakwa uthando ngagcina sengiyiphosa ke kaMkhize. Ngitshela indlela wayengiphethe ngayo singakashadi. Ngoba kuba kuthiwa wayevele nje impela ngizoxolisa ngithi hayi asingaqhubeki impela. Yo, so mhlawumbe ungangibalela okunye kwezinto mhlawumbe ezikwenza wathuka wathi cha kungcono ekhaya kunalesi emzini abantu ngaze ngifele khona. Wayenza lethusa. Into eyangithusa kakhulu indlela washaya ngayo ubhuti wakhe efica ubhuti wakhe engilungisela ifoni yabo. Oh. Indlela washaya ngayo ubhuti wakhe angimazi ukuthi yena waseyitshela ukuthi sekwenzakalani phakathi kwethu. Kahle yena umuntu ongafuni ukungibona nje ngikhuluma nabantu mangicofa ifoni ufuna ukwazi ukuthi ngenzani efonini mangibamba ucingo ufanele ngifake ku loudspeaker nayeza ukuthi ngithini kahle ngikhululeka mayesemsebenzini nje kodwa maye segcekeni ngoba ngisho ukuthi uthathe i-leave yeviki ngifise ngathi ngcono ngabe uthatha 2 days abuyele emsebenzini ngoba uwenza umuzi wethu ungafudumali. No, so wona ngezinye indlela ubushadile kodwa ungajabule nomyeni wakho ngenxa ukuthi ubona engazi ukuthi unesikhwele seyinkinga. Uyashaya vele noma mhlawumbe into ayigcina kwabanye abantu laba sebenomona ngawo. Uyigcina kwabanye abantu ngabe ngamsukela mangathi mina uke wangibeka isandla. Akazi kuphela nje into ayenzayo emekwafica nje ngikhuluma nomuntu kuyasuka lokho akanandaba noma ubhuti wakhe noma umakhelwane ngoba ngisho kuthiwa ngikhuluma nobhuti wami ke imbali ufuna ukwazi ukuthi yini le besikhuluma ngayo efonini. Yebo. Shuthi wena nefoni yakho nje singabangani no ifoni yami uma engekho esemsebenzini maye khona lutho. Hayi lutho. Yo, so khona ke ekhaya bakhona abantu bakubo mhlawumbe okwaxoxa nabo ngalento bayakwazi ukulamulela noma nabo beyehluleka. Ngike ngazama ukukhuluma noma wakhe nosisi wakhe omdala. Uma wakhe wangitshela ukuthi phela sisi awuyena umfazi wokuqala wahanjiswa yiyo lento. Wabona ukuthi hawu mina ke kodwa engakaza ukuveza ukuthi wake waganelwa before. Wayengakaza ukuveza. Ngakuthola ngoma wakhe ukuthi hayi nokuqala wamxoshela yizo lezi igiga. Kodwa ke sethatha wena ngazama ukuhlala phansi naye ngakhuluma mtshela ukuthi awehlisa indlela ophatha ngayo umuntu wakho. Kodwa kusho ukuthi izinkulumo zomzali akayizwanga. Sure. Ngoba kusho ukuthi lokho akwenza kumina lokho kwahambisa umamdala. Mayi babo. So njengamanje uyafisa ukukhuluma naye khona. Umtshele ungaphakathi kuwe angikaze nihlale naye phansi mhlambe ngixoxe noma nakhona uqiniso sabo ukuthi mahlapha zomele mina. Ngaye ngazama ukukhuluma naye. Ngamtshela ukuthi uma ngabe ngangithembi kusho ukuthi ukhona ongcono ozomthemba kunami. Wathi ngiyamdelela nakhona lapho kusho ukuthi yena afanele avume nje abafana bedlalele isibani sika baba wakhe.
Mina hayi ukuthi wonke umuntu engikhuluma naye sekukhona okwenzakalayo. Kuyenza ukuthi mhlambe ngifuna usizo njengoba ubusha ubhuti wakho nje. Sure. Umshayela ukuthi ungilungisele ifoni. Hayi kodwa ngizwanga lutho. Ayizwa yonke lento. Akayizwa yonke lento. Yo, hayi ngicabanga ukuthi ngoba kuzohamba sibe naye ubaba sizwe ukuthi mhlawumbe ulaka lakhe lithini. Sithole mhlawumbe ukuthi lento isukaphi ngoba mhlawumbe nezinye incazelo ongasichazela zona angaze achazele wena nawe uthola ithuba. Kodwa ake ngizwe kuwe. Inhliziyo yakhe ithini ngayo samthanda? Yeah, ngiyamthanda umyeni wami. So sweet. Ngiyamthanda. Ngikubona ngisho smile. Engenza ukuthi asiyeke sekanje ngoba useshila uma ukuthi umiphi. Kodwa ke okubalekile ukuthi sithola ama side onke e story ehlangene sizwe ukuthi mhlawumbe khambani kwenzakalani. Khona ke mamdepana uzokhuluma nendoda indoda kaMama uNyambosa kuyona yakhe kodwa uzokhuluma asambeni ke sekuyena. Ngicela ukubingelela ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni luthola uthi wabuyelani emendweni. I am uMlangeni uMagasela. Njengoba de seqalile uKing Chaka kwaluqu nondaba waseyayideda ke inkundla ededela mina ke Indlovukazi ukuthi nami ngiqhubeke nodaba zama ukuthola ukuthi ngempela kuzohamba gcinephi. Ngokukhulu ukuthobeka mbukelo weBlack Life TV. Cela ungivumele ukuthi ngibingelele ubhuti oseduze kwami. Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila nami. Ngicela nje ngokukhulu ukuthobeka bhuti wami ubingelele umbukelo weBlack Life TV and then zobe usuzisho igama lakho nesibongo nje qha. Ngiyabingelela emakhaya bonke abangibukayo ngwalelisana okamkhize. Okay. Yeah. Siyabonga kakhulu uyasekeni sengisikhohlisa sokuba Mkhize ekhanda lami ngiduma nondaba ungixolele bhuti wami. Anyways bhuti wami ngifisa ukwazi nje ukuthi uyazi ukuthi ulethweleni la ekhaya. Akunalwazi. Awunalo ulwazi. Kunomama la ovela wafakwa wasichazela udaba lokuthi uke washada. Wathi ushade nawo unayo inkosikazi? Yebo nginayo, anginayo ngoba uselahlekile. Ulahlekile, what do you mean? Phela umuntu ehambile sungeke usho ukuthi ukhona. Oh yeah. Uyazi ukuthi yini emenza ukuthi ahambe mhlawumbe ekhaya unalo ulwazi noma? Ngabe ngiqabanga kakhulu. Uke wazama kodwa ukumthola ke baba. Angisamtholi amaqabanga angikwazi ukumthola. Yebo. Okay. Dinabo abantwana nomama? Yebo sinabo. Okay. Bangaki? Bawu4. Okay. So mhlawumbe uma engaqhamuka umama ngafisa ukuthi nilungise izinto naye uza ukuthi yini la khala ngaye menza ukuthi ahambe ekhaya. Ngesigama senginelile inhliziyo. Nawo somdingi? Sengiright. Asivumelaneke ukuthi yena ukuhamba kwakhe awumcinganga ngoba nawe usu right. Ngiyacabanga umuntu mehambe ekhaya usukwazi ukuthi ikhaya likuphi. Mangabe uyafisa ukubuya bezobuya. Kodwa ngoba afuna ukubuya ngeke ngilongumlandela futhi. Mhlawumbe nesikhathi singanani ngekho? Ikuna 2 months. Na 2 months? Yebo. Okay. Kodwa kusaseduzana. Wayindoda engancengi nje pho Mkhize. Ukuthi indlela abezenza kwesikhathi bengathokozi ngayo kwesikhathi. Khona okunye nawe ukubona kuyena ongakujabulisi. Yeah. Wasugcina ukhathala ukulungisa. Yebo. Ngiyakuzwa Khabazela. Asenzeni kanje mfethu. Asivele senze kube lula. Ngiyafisa ukuthi mina nomama mphinde enhlangane. So that uzothola iclosure yabo. Uthola ukuthi yini ngempela yami susekhaya. Azahambe inyanga eziwu2 zonke engabuyi. Enawo usakhona ukumthola. Kodwa ngokuzwa kwami from you uthi wena vele nokumthola no usu right usudesi indlela. Mhlawumbe kusayenze okudinwa ke ukudina nginawo kumkhubo ukuthi uvele kube ngathi into awusayidinga kanti uyazi ukuthi uyayidinga. Ukubona kwakho ke lokho kodwa ngisingami sengi-right mina. So right. Yeah. Hayi. Angibone kanjena ke mina ngoba ngihlezi ngifuna ukubona izinto zi-right ihlangane. Ngicela ungivumele ngibona le ndlela engibona ngayo. Ake sithi ubaba uMkhize usaphatheke kambi, akekho right, kodwa mhlawumbe umama ebakhona uzokwazi ukuthi bakhulume naye ubaba uMkhize azwakalise ukuthi yini emdina kakhulu. Thina bese siyabona ke noKing Chaka ukuthi yini into esingayenza ukuthi kube khona isombululo futhi mesingekho it's okay. Angazi noma yakwazi ukuhlala naye ngoba umbukanise nezwe kakhulu. Abantu abaningi babuka mina ukuthi ungiyindoda esehluleki. Uzikhamba unkosikazi ekhaya wesikhathi. Angikwazi noma zokwazi ukubekeselelana naye wesikhathi. Ngiyabonga kakhulu ngiyakuzwa futhi lokho kushoyo ngeke ngithi nje kuveled but azame nokuphusha sibone ukuthi ngesikwazini. Ngicela uNkulunkulu akupha amandla ukwazi ukuthi ube nesibindumi njengendoda. Okugcina ke ukuthi sinikeze ithuba lokugcina ukuthi abe phambi kwakho. Ukuhlonipha wena ngakwenza lokho kodwa ngaphathi enhlizweni yami
asakhululekanga ngesikhathi lenza ngakhona. Thank you very much. Mbukelo Black Life TV njoba nimzwile ukhabazela amavovu ukuthi ayi cha yena inhliziyo yakhe isiyanele ubukisekile nabantu lento enziwe isenzo sika mama sokuthi apho emagcekeni uvele wabona ngathi abantu bambuka njengendoda esahluleki kodwa ke akanaso isifiso sokuthi aphinde ahlangane naye. Ngokukhulu ukuthobeka Mbukelo Black Life TV awuzivumele mina no King Simlande zama ukubona ukuthi ngampela kunzima ngalendlela ekuzwakala ngayo yini mhlawumbe ezinye zezinto engalungiseka ukuthi nje mengalungiseki futhi nakhona ningasijaji bafethu kobe kuhlulekile ngoba kube sekuphele yona indlela asambeni siyomlanda. Phinde sibingeleleke ngani zakwethu ohlelo libizwa ukuthi wabuyelana emendweni le Black Life TV igama lami King Sichaka ngwakaluqa. Sesilana ke manje uyazi nawo sesiko masisila silanje. Ayike into esingayenza ngane yakwethu. Mina limamdebhana ngale. Yaphila ntombi. Ngiyaphila njani baba? Hayi ngabuzwile Nkosi. Yeah. Ilona nje utwayi lezo sisali naye. Unontwayi? Ezweni likhona utwayi. Ngavumnceke ukuthi utwayi lunginamathemba. Liyanda ikhethi inceke noma. Hayi yakhetha fanele ungayivumeli. Asiyeke nondaba lo ndaba. Mama utwayi ngibona ukuthi uyayihleka le ndaba utwayi. Yelo lo utwayi. Awu siqhubeka asiyeke khathi. Yayibona into ozenzayo King yayibona into ozenzayo. Hayi mina bengibuza ke sihle. Ungaphumi isombululo la ngizoxabana nawe endleleni. Sabona baba. Yebo. Ninjani? Siphilile baba. Sikhona Nkosi yami ubani baba? Khalelisani Mkhize baba. Fokakhabazela. Yebo. Hayi. Kwena. Yebo. Nase ngambona ma. Nami ngeke ngahlala bandla nobaba. Impela indoda eright eqotho. Futhi uyalalela ke. Umuntu olalela. Futhi umuntu obonisekayo. Okay. Kabazela unalo ulwazi lokuthi waye ula. Noma ngiqale eqaleni uyamazi uma. Yeah, ngiyamazi. Umazi njengoba. Ngimazi njengomuntu wasaphila naye kodwa walahleka. Naphila naye walahleka. Yebo. Kabezela lento isound angathi ukhuluma ngeex ongakazi uyikhiphela izinkomo angizwa Yabona kahle. nje. Kabazela. Waphila naye kanjani? Bekumkami. Wahamba khetha ukuhamba ekhaya manje ingakho ngisho kanjalo wesikhathi. Okay. Hayi kaswakala. Mama mina mengaze ngikubone ngiyakubingelela Sondeza imic nje ma. ngiyakubingelela sando sami hope ugood. Ngiyazi ke noma usuqale ngotwayi kodwa ngiyalikhuza ke lelo demon last king lokufika notwayi enkulumeni eserious kanje. Anyways asingasimosha isikhathi my king. Azama ukuthola mina mengingekho ukukhuluma no king kodwa ngifisa ukwazi ukuthi mhlawumbe if you can take me through your marriage yini yenza ukuthi wagcina usubona ukuthi usungamanoveli uhambe. Into eyenze ukuthi ngize ngigcine sengikhetha ukuthi ngcono ngihambe indlela ubaba wasekhaya enza ngayo izinto. Umkhize akafuni ungibona ngihappy nabanye abantu like akafuni ukubona umuntu omeduze kwamehleka. Hayi Okanye mina ngihleka nomuntu. Ngisho ngathiwa mhlambe uyafika ungibukisa lento sengiyayibuka yibo imkanjani bese ngahleka. Kuba inkinga khona lokho kuyena. Angazi noma usuke etshela ukuthi sikhuluma ngaye noma kwenzakalani kodwa nje akafuna ukubona izinyo lami. so lento uyibekezelela isikhathi esinganani? Mina naye sina 5 years sishadile. Lapha siqeda unyaka ayo umuntu right kodwa noma bekwenza bengakwenzi ngalendlela ukuthi ngize nginakisise ukuthi hayibo ngeke phela khona ohlukumezekayo la. Yabo. Ngoba ezinye izinto ngoba sinabantwana uma ngabe umuntu ezenza uyaye ngacabanga ukuthi ebantwaneni kwenzakalani. So into engenze mina ngaze ngaphuma. Uyabona uma ngabe esesha umfowabo phambi kweingane. Hayi wena Mkhize. Bengase kuhle. Baba indoda enamandla. Ngenxa nje yefoni. Akunjalo wesikhathi. Hayi nangezwe nje mama uthi wakwasha umfowenu. Ngeke ungashaya uma ubona umuntu idlalela isibayini sakho wesikhathi. Ngiyakuzwa ke. So kusho ukuthi umfowabo wayedlalela isibayeni sakhe. Yena uyitshela kanjalo. Ngacela ukuthi ubhuti angikhiphele ukhiye owawublock ama calls efonini. Yena wafica simile nobhuti ngimkhombisa lento engikhuluma ngayo. Yena wangabuza lutho wavela ngena esibhaqisha.
Imaki wawumtshelile yena kodwa ubaba uthi unenkinga yaleyo nto. Wayazi ngoba wayezethi ifoni ngiyivala ngamabomu emini mayisemsebenzini. So kwenzakalani? Amtshela ukuthi ngakutshela ukuthi lungisa ifoni yami wangayilungisa wena. Mana mhlawumbe lesigabeko sakhe nobhuti wakhe uyayenza kwabanye abantu leyo nto beside leyo sika okhuluma ngayo kuthinta ubhuti. Ya nomunye ubhuti wamakhelwane futhi uyena wayembizile ukuthi akazogunda egcekeni. Yeah. Ngiyamkhombisa kubhuti ukuthi ayikuthona uzoqala la ugcine la. Ubhuti wabese nangisanonga wathi angimdlulisele usinga lo lokuphatha utshani. Ngathi mangimnika lo bhuti lo uyahleka bo ngoba sasixoxa. Hayi waqhamuka ke yena kanti uzobuka umngami lana awuzosebenza wagahle. Khabaza. Sekumningi. Okay, asingamjaji. Asimjaji sizozwa ngayo iqala side like yes. Asimnikeze ithuba. Nondaba please ngifuna ukuzwa from wena. Umama indlela ayiyona ukhona la ufika khona ukuthi because umuntu awumthole perfect angithi bese uba khona lezi zinto lezi ezincane obona ukuthi ayingeke. Lokho ngathi angikuthandi ngomngami but ngimthanda enakho. Yibona lento enjalo ukuthi okay fine ngimthanda engekho perfect yabo with your imperfections. So uma yini le ukuthi uyibuka ukuthi ngiyamthanda kodwa nje also right but yazi le mama khona lezi zinto engayithandi ngazo. Into engiyiphawula ngomkami into abayenza umuntu osonta mina ngisonti. Okay. La wesikhathi gcina sengibona ngathi umfundisi umnakwethu ngoba mawukhona impela kuyatetazela. Mina ngiyinto nje ngenamsebenzi ekhaya. Akunako nokuthi khona mina wesikhathi uthola lokhishwa izitshe ezintsha lezengahle ngisho nakudla ngazo. Lokho kuyangicasula kakhulu ingakho ugcina ngesikhathi singekho happy ngayo wesikhathi into yenza ngakhona. So yona nto ayikwenza ukuthi nje ubone ukuthi this is a turn off. So manje usuvele ubone ukuthi lento leyo ngayilungisa ukuthi umuntu nje ohleke entuzo wankosikazi wakho yamshaya. Hayi ngoba sengizomshaya nowesikhathi ubukwa ngendlela kwenza ngakhona ukuthi zonke izinto iqala nje wesikhathi gcina sekukhona ongale. Okanye mhlambe kwakhona ngizwe isilima ngazi wesikhathi. Ngeke ngitshene wesikhathi. Wakwachithelwa before ushadelo. Ya akuyena oqala lo ngwesibili. Oh lo waqala wayenze njalo wayechithile naye. Ya wayechithile wachitha nomngani wami. Okay. So Khabazela ngicacisele mfowethu. Usho ukuthi lezi zinto mayisho ukuthi unasikhole seqile naye. Lesa ibalathu yazenza kubantu uqinisile yazenza. Angiboni ukuthi mhlambe ngiyazenza kangako ngoba kwesikhathi sokubuka ukuthi ngazigcina mhlambe ulide la khona ukuthi kube khona ingxabano kakhulu ekhaya ukuthi kusondela abantu bangaphandle sengizama ukuthi ngiqhelise lokho kuse-early ngoba magcina kulide la khona. Uvikele isibaya sikayihle. Yebo kunjalo. Ngokwakho ubona njenge-protection lokho akukhona kwesikhwele. Aya ngikuzona isikhwele. Yo ngiyangezwa uMamDepane kubuza waveza ukuthi kwi-history yakho ke wachithela. Wathola usizo ngaleyo nto noma mhlambe udlule nayo wathi njengendoda uzoqinisela uye phambili. Emva emakhaya wesikhathi akwenzeki ukuthi ube nosizo mhlambe wesikhathi kuba nje lokho bese kuyadlulela komunye lokhu uthatha umoya kanjalo yaqhubeka impilo mina nkingi. So wena emqondweni wakho ulungisa amaphutha adlule unkosikazi wakho omusha. Angiboni kanjalo. Kunjalo. Awuboni kanjalo chaza Khabazela mina ngizwe ngangifuna ukukujaja ngoba mhlawumbe kuneside thina noMamDepane noma esingalazi wena ongasichazela kabanzi ngalo ukuthi yini ke phole. Wesikhathi uma ushadile ufisa umkakhe ekhululeke kuwena engakhululeke komunye umuntu noma kungena ifoni akayibambela indlini angabe sephuma ispeed eyibambela phandle kodwa lokho kwenza umngabazi wesikhathi. Oh okay. Uyaphuma ma? Hayi angikaze ngiphume ngisukele. Shothi ngabamazi shothi engushoya awikhona. Hayi akukhona baba. Akukhona khuluma nje iqiniso ukuthi wena ungithosa amacala ankosikazi wakho wahamba. Okay into engiyibonayo King uma kwesisikhathi angengayi kuyena usithandwa sami udadewethu. Ake ngikhuluma nje in general uma umuntu kuyenzeka ukuthi uyitshela ukuthi wena uyilokhu kodwa abantu abaseduze kwakho bathola okunye. Yeah. So abantu ukuthi unfortunate izosanda ukuthi ufuna i-validation kwabanye abantu ufuna ukuthi abantu babeyibona basho ukuthi wena ukuthi basho izinto ezi-positive about you.
kodwa ebudlelwaneni I think ukuthi ku-right kakhulu if wena King uzongitshela ukuthi u-experience as umuntu onjani. Mina nje ngathi uma sicishe sifane, uma she's so kind. Mhlawumbe yabo unobuntu, unobubele. Ngisho noma you can tell. Akufanele you can tell. And abanye abantu if umuntu osifazana kanje usuke ekuthandele lokho naye usecatha abanye abantu babuka lokho. Iyayenza sense leyo nto. So engicabanga ukuthi mekufanele mhlawumbe ixoxwe lento uma athola ukuthi umkhwenyana wakhe yini emenza ukuthi angabi right, emenza feel uncomfortable or emenza feel insecure. Because mina ngokubuka kwami naye ubhuti ekhanda lakhe uyitshela ukuthi akasekho lapho akambungi ngalelihlo. Kodwa ubiyena ibona obenza lokho because at the end of the day ukubashayeka la so umqondo izosho ukuthi kuyalimala la. You understand? So I need to be careful this time. So ucareful wakhe ke yikho ke sengena ngesipakele kuwo umuntu. Kodwa kahle ubhuti mhlawumbe naye akekho aware ukuthi lento le usethatha ngo left yabo. Noma futhi she's also not paying attention to umkhwenyana wakhe ukuthi uthandani yini emenza feel comfortable yini emenza feel uncomfortable. Vele ke uma uthandana nomuntu nami ngumuntu esifazane sithando sami. Uma ngibona nje uKing ehlekela abantu elebe offerisha izinto iyabhora leyo ngasinganaka mina I'm here. Yacaba hayi mina angidlali nje kanjalo. Why unaka abantu kube yimina obanakayo because sokumuntu wesilisa lo okhona baba umfundisi akubo ukuthi baba uyazi baba umfundisi baba somenzelani akubo umtshengisa ukuthi uyena ileader akakufeel ukuthi wena uzwa ngaye hayi ukuthi manje uzokhipha ama play vele abafundisi ngiyasathanda cha sisi angiphikisi lo kushoyo kodwa umyeni wami la eduzo kwami azikho izitshe ekhaya engadleli umuntu. Angikuthandi ke lokuthi yonke into ayishow uyayiphikisa. Uyakhohlwa ngithi ngikufundisa lokho sithando sami. Ngithi kuyenzeka wenza into wena uyitshela ukuthi uyenze ngendlela ethize. Kodwa umuntu okuexperience kangcono ulo seduze kwakho. Asingamphikisi ke meveza indlela akubona ngayo. Kodwa phela uma uyena umnikazi wezitshe yena wazi ukuthi sipho sisebenza uyayenza into unganakile King. Sekuwena umnikazi wakho. Kuyenzeka ukwenza into unganakile. Kungenzeka ngihlekele usizwe la nje basisebenza. Nginganakile mina I'm just being kind. But when indlela ozoyibuka ngayo leyo nto kuzobe ngayo indlela ekwenza ube right. So umuntu umesho kanjalo awungeke uzu okay ilokho kwenza kanjalo siya kanjani phambili even if you feel ukuthi sometimes yazi ikhondeka show umunye umfundisi wathi ezinye izinto ayibalekile ukuthi uzilwe ukuzenza isilima akusho ukuthi uyisilima uyazenza because usuke ufuna ukulungisa isimo and isimo silungiseka kalula mongeni lebeniphikisana. Inkinga ke khona phela lana ngiyamuzwa nje ubaba ekhuluma amafoni aphuma phandle ntonto naye yakhe ifoni yayibonga ngoba ihlele ephaketheni. Phunye uzokulala ephaketheni. Kodwa mina ngaze ngimcabangela ukuthi khona into ayenzayo efonini. Kodwa ayikuphathi kahle leyo nto. Ayingiphathi kahle kodwa ngenxa ukuthi ifoni yakhe uyena owazi ukuthi wenzani ngefoni yakhe. Exactly my. Akungixaki. Yena yini ebenenkinga makufika umfundisi ngimenzela ukudla endlini. Yini nomfundisi akafika umfundisi ngingedwa akaze fike ethi uzoletha umkhulu ufika sisonke kusho yena ukuthi yebo okay manje angazi noma naye usuke ebuka umkamfundisi ngale ndlela enabuka ngayo umfundisi kumina manje angisatholi kahle mhlawumbe yena usazochaza kangcono hayi ngoba engipenda nje uyangipenda njengamanje kodwa ke nje ngiyathula nje ngambuka. Ngiyamuzwa uma ngithole kuye Cobe kahle nje. Mawubuka umkakho lo. Yini ekhehayo kuye? Umkakho umuntu onenhliziyo enhle. Umuntu oxoxayo nabantu. Uzothi umuntu nje ukahle ngesikhathi. Mhlawumbe ekhona into yama-limitations owayenza kuye mhla efika kuwe ukuthi awuyithande ngayo ayenzayo so that mayenza azi ukuthi wamxwayisa ngayo. Kulezi zinto soyibalile khona ongakuthandi sokwakusho kuye. Bengabikho bese ngakusho. Yeah. Okay, ngicela ungena King. Kodwa nake naxoxa ngomshado wakho before. Wakwaxoxela mama ukuthi awungeke kodwa nawe semjaja wena akafuni ukukhuluma ngawo. Uvela afuni? Afuni ngoba ngalesikhathi ngikhuluma noma wakhe mina ngimtshela izinto azenzayo. Waphuma wakho athi nakulo mdala wenza kanje. Ngamkhuza wangalaleli. Manje akazi umama noma into ekuphila kuyena ngaphakathi ubaba noma yini. Ngabuya ngazombuza baba kanti umamdala yini yamxosha. Wangiphendula nje ngempendulo yabasimpuli kuyena mina yangicasula kodwa ngase ngiyathula. Awuyiphi awuyishare Chom?
wathi nje ngihlanganaphi nama-past wakhe. Umkakhe. Ngiwumkakhe ngihlanganaphi nama-past akhe. Phendula Khabazela. Khona into enjalo. Thina emakhaya imvama wesikhathi awuvami ukukhuluma ngomuntu okuwathandana naye ngoba sazi ukuthi kuyaqhatha lokho kukodwa. Mina ngizama ukuvikela into engazisifike engxabanweni. Ngaleyo ndlela ingakho ngaze wathatha isinqumo sokuthi ngalokhu uthanda ukukhulunywa lonto leyo isikhathi ngoba mhlawumbe naye uzogcina senza lokho okukhiphelo yana waseqaleni. Kanti yini umkhize ecabanga ukuthi mina ngenza njengalowana wena yini wawenza kulowa mama yamenza wahamba obona ukuthi nami ngingayenza bese ngiyahamba. Beautiful question. Angifuni ukuphendula kanjalo ngoba uyena wayihambelayo wesikhathi. Asungazi ukuthi umuntu uhanjiswe yini. Onjena-ke. Lo muntu wakushaya noma ke ngithi wakushaya emva kwendlebe kumkakho omdala. Umuntu omazi, umuntu wayemncane kunawe, umuntu wayekanjani? Umngani wami ngoba umuntu besishela naye isikhathi esiningi wetshela uba lesikhathi. No wonder ke ukuthi awunendaba namfowenu namakhelwane nani ngoba washawa isihlobo umuntu oseduze. Ya ngasho kanjalo. Enye nondaba ubaba Sihleli naye la uchazile ukuthi yena usho njengoba esho ngo-ex-wife ukuthi yena wahamba like ngathi uma usuhambile nje akayisebenzi Anandaba nje nandaba nje because into useyijwayele lento uthi bayamshiya kodwa akabuki ukuthi isiphi izathu ukuthi bamshiya. uKhabazela engane naye too much ngoba Khabazela if u-address umuntu osuke usunaso sikhathi nge-past yakho kudepende ukuthi ubuke i-character yakho uhlobo luni lomuntu engakulekelela ukuthi la wenze khona amaphutha nawe alungiseke. Inkinga ngathi thina abantu besilisa all the time masibeka i-past yethu siveze into ezimbi ngomuntu wethu lodlule kuyo. Not ukuthi mina ngaba wrong ngephi ngenzaphi so that yena yabona omunye ke kube wrong ukuthi umxoxele ngoba uzokusebenzisa against you ngelinye ilanga. But I think wena ube nenhlanhla ube nomuntu engingaboni kuleyo character yokuphindiselela lokho. But ke ngeke wazi uba uqagula. But sengisho ukuthi akukho inkinga ukuxoxa nomuntu osukuthandana naye ukuthi umchazele ukuthi naphi la ngidlule khona ngenza ukuthi wenza ukuthi naye endleleni zakhe azenzayo azi ukuthi ukugadaphi ukukhulisaphi ukulekelela kangakanani emzini wakho ezindoda uzokwazi ukukhula. Bangakwazi ukukhuluma nomkakho vele soba khona into ecasulayo. Because wena engayento yenzeka kwi-past and wonke umuntu osondela eduze komkakho uyi-threat kuwena. Yabona? Uthi umkakho une-character nami uthe bangikhuluma naye nje umuntu osmile. Oyikhululekile. Xoxele ngabe uzoshutuza ngento ebuhlungu ngekhulumele nje. Amnandi. Awakanankinga. Yabona? Which is yinto wona njengomyeni wakho ufuna understand umkamunje. Ukanje. And nawe mama ngabe ekhaya noma athi umfundisi ufika ngasiphi isikhathi kodwa akayifili ipresence kababa ekhaya. Abafundisi ingcebo zenkosi ethandazela imizi ukuthi ikhula nemshado singelahle phandle. Kodwa kubalekile ukuthi mayifika ekhaya akafili ukuthi kune present kababa. Yabona? Akube nobudlelwane between yena nobaba. Abafundisi bethu abafunda ukuthi mayifika emzini wendoda noma athi umama osondaka akakho ubudlelwane nobaba. Nobaba exactly. Umama abasondana value yakho. Akho ubudlelwane nobaba. So that kuzoba lula kubaba ukuthi mayifika uyazi sekufika umbhele. Uyafika nceke inkosi bahlale abheke ukuthi uthandana umbhele. Maybe umbhele uthanda icricket, maybe uthanda soccer. Asibuka lento ayithandayo sonke. So that izokwazi umbhele ukungifunda eduze. Akubona ukuthi ngingozi nokwakhe noma cha. Yayibona lento ma. Because lento ngiyakubona inkinga kababa engicabanga mhlawumbe iyadinga ukuthi ahambe through lezi zinto zawo ama therapist akwazi ukusizakala kwe-past yakhe so that izokwazi uku-create future bright nomkakhe nezinto eziqhubekayo. Kodwa okubalekile ukuthi wena njengonkosikazi ekhaya indoda yakho mawubona ukuthi ithense into nezithile nethi noma wakhe into obusho kwawumuntu osifazane njengabo akulula ukuthi indoda ibhodle kalula kumuntu osifazane ukuba mhlawumbe kwakukhona ubaba wakhe bese sozwa kangcono mhlawumbe bezokwazi ukuthi wangitshela umfana le side naleni but mina ngikusola engibukayo la ungene wona emgodini wento vele past eyinkinga vele khona ke ngenxa ukuthi anixoxi nina nobabili injani communication yini ngaphandle kwalento nibangayo ke nje uxoxe nje general nixoxa ngomuzi nefuture yini before baba beyi-right kodwa sekuhamba kwesikhathi yabo nje u2 years emshado nami usungasekho lula. Busungasekho lula bese ngibekezeli nje ngoba ngize ngagcina akhetha ukuthi yazini
kunokuthi ngize ngiphathwe i-depression la. Angimshiye lo muntu mhlawumbe uzosala mase yedwa akhulume naye ayicinge yena ukuthi yini unkosikazi oqala uhambile lo uyahamba wenzakalana nanti yini le engayenzi kahle kodwa kuyacaca ukuthi yakenje ukuhlala yedwa. I don't know. Umtapang. Into engiphatha kabi kakhulu ukuthi I don't know ukuthi yini eshintshayo mase kuthiwa sekhona umfundisi waseyanhlanganisa nabo unkosikazi nendoda. Kodwa emjolweni kakhulu nyabafethu kushintshani mase sishadile because fanele siqhubeke lapho ukuthi siyakhuluma and nakhona pay attention ukuthi omunye umuntu uzizwa kanjani ngendlela oyiyona wena. Mhlawumbe into yenza kube lula emjolweni ukukhuluma. Niyakhuluma ngicabana nigoduka umuntu ayekubo nomunye ayekubo. Manje leyo kukhuluma uwazi ukuthi endanivumelana ngani nizocabana nizolala ndawonye. Sonto lonke nikhuluma. Kunzima ke bafethu iyekeni leyo nto ungakhuluma isonto lonke. Asikhuluma into, asikuforce ngoba phela egcineni manje sohlala soba u2. Ungayikhulumi kuzoyenza ukuthi silale la endlini every day salala siyavuka sikhulumisana. Cabanga nje phela mina I'm a morning person. Ngingalala mengivuka good morning senkohliwe ukuthi izolo kwenzakaleni. I swear. And kodwa kushintsha ukuthi asikuxoxile ukusixabanisile understand leyo nto so akukho right for mina ukuthi mhlawumbe emshadweni mhlawumbe ayipractice lento because ezinye izinto kunzima kulula ukuzisho kunokuzenza so sometimes ipractice izinto uyifake in practice into engibonayo ubhuti unama insecurities because of i previous relationship yakhe marriage yakhe ngendlela ayichaza ngayo nakhona siziside story sakhe silazi la nkosikazi so if kukanjalo lokho kuyamphoqa ukuthi athole ocwepheshe Kuyaphoqa ukuthi athole ocwepheshe ukuze kulungiswe yena qala kuzoba lula ukuthi nalento yokuncenga ibe khona kena ngimbonile mengikhuluma nayo indoda engancengi awukho anginaso isikhathi angisebenzi indaba yakho and nefoni yakhe ehlala ephaketheni umama wakwamazisa yini ukuthi indaba ifoni engabi like ibeke etafuleni yami kuphela ifoni ehlala etafuleni wakwamtshela ukuthi indaba baba ifoni yakhe ihlezi sephaketheni yabo nje sisi ngoba ngisho ukuthi lo 2 years ubunzima iyo lento le yamafoni akhe khabazela mfethu mina into engize ngiyisole ubaba ufika asuke nokucasulwa angisho ukuthi uyacheat kodwa ukubone lento ethi umudini womunye umuntu ngaphandle ubuzoletha ukudinwa kwakhe endlini ngoba uwazi vele uthi hayi vele endlini ngisho ngathi akekho umuntu ozongikhulumisa Ngikuwami la so kuthiwa hey kulungile baba and ngiyayibona lonto yazi ezamadoda kuyenza ukuthi sicasule into ngaphandle uthola umuntu eshiye ecasula ngaphandle ngiyamsaba ekhaya bese ngizoveza ukuthi I'm a king then ekhaya ke sengiqala ukulwisela into ezincane kade ingenxa ukuthi konke engidina ngaphandle ngamsaba lo sengibona ukuthi ekhaya kunabantu vele ngithi ngiqhamuke kubala ngishintshe so ithwela ngiyibona khona ukuthi ngingakhipha sonke isibongo which is something ke engekho right bawukhabazela ake sizwe kuwo ngoba asifuna ukuyigoqa lento singakaluzi uvo lwakho kahle kahle wona yipi into oyifisayo njengamanje ngomuzi wakho nje wonke kulesi angazi ngoba uyena edecide uyihambele ekhaya mina ngazi ngixoshe umuntu ekhaya lami efuna ukuyibuyela mayibuyela kodwa ke lokho akushoyo yakuzwa ukuthi yini emlimazayo lokho efoni imvama ngingacide ngingayibeki obala ngenxa ukuthi kube ukungena nje kuyona bese ngiqula amacala ebusuku ngingasalali ngase ngithatha isinqumo sokuthi ngcono vele ifoni yami ibe kumina njalo ngoba ayi anguthola uphumulo mase ufuna ngilala ebusuku macala kanjani mama ifoni yakhe inecala ifoni yakhe inezinto zakhe uyazazi naye ayengeke uyazazi leyo thina silungise enye into kanti la kumoshakela kakhulu if ubaba uyacheatha kunzima ukulungisa umuntu ocheathayo esemshadweni uthi akacheat ma akhona ukucheatha lo ingasefonini ngoba ngizuthi akacheat ubaba angithi ifoni yakhe ngoba ihlala kanje ephaketheni ingoba vele egcina izihlale kanje ngambuza na awu manje indaba ikholi yakho kungene ikholi ukuthi udirector kodwa manje bese kuzo directeka ngenye indlela engingayazi mina okay yabo get it if you don't go home kusuka ngalelo langa wathatha ifoni yakho ayifaka ephaketheni okay ayisahlala ubali ngoba ubuza ngo-director yebo ukuthi kanti udirector lona yindaba nase nizohlangana samoya naye kanti anigcinani nemsebenzini no-director
yena ngoba manje ecomplaina ngomfundisi ofika sihleli sonke emazi na ukuthi umfundisi uyeza. No, kupossible. Yabo. Yeah. Kupossible umuntu menza into ucathi nabanye abantu bayenza because nawe usuke usewuyenziwe yini. Kodwa ke wena mangoba uyakhonza nabazalwane wakwabachazela ngobudlelwane bakho nobaba mhlawumbe bakwakuthini ukuthi bazama ukusiza ikakhulukazi uma umfundisi. Angikaze ngikhulume nabazalwane like abanye omama kodwa uma mfundisi sathi uxoxa naye. Yena akayikho into akwazi ukisho ngaphandle ukuthi intombi wayikhethela. Kuyabekezelwa emendweni. Yazi leyo into inkinga yami King. Ngiyahluleka ukunderstanda ukuthi khona into ezokwenziwa wena singashadile and mina ngiyamukele bese ucela ukushada nami ngibe ngazi kahle ukuthi wena kahle kahle khona into ekanje kuwena. And then bese ngisemshadweni siyangixaka leyo nto. Like wena ngithi uyacikeka umsindo. Ngiyakwazi lokho ukuthi umsindo awuthandi. Ngikwazi manje. Uma usothi ufuna ungilobola and mina I'm a happy person. I'm a happy soul. Noma ngeke phela ngithi kodwa nje I'm a happy soul. Ngeke. Now. Never say never. Yeah, like every day I wake up in the morning, I'm like, I'm screaming, I'm happy. But I'll wake up in the morning, kodwa uyazi ukuthi imekhona magasela uzozo ungezi ukuthi ngikhona. Uyayizwa le thing show. If wena ungayithanda fanele siqale sixoxe before uze ekhaya. Why ngizofuna ukuhamba nawe uzongishintsha into engiyiyona endengenza mina ngibe happy. And ubaba ma why nawo lama characters karini sa John? Umuntu right. Angazi noma mhlawumbe wayeyifihla yini. Wabona inkomo wena. Kabazela usamdinga umkakho kodwa ke. Ekhaya. Hayi kuyena, mebuya buya. Ngithi yabona Yena. Yebo. Mina mafethu ke. Mana kabazela wena kanti woganelwana okwesibili yazi ngempela indako eyidrive ukuthi uhambe ogana okwesibili ke ngiyakholwa ukuqala. Cha phela into emenza ukuthi manje athi angiyibonela angithi uyazi ukuthi uno director wakhe. Okusho ukuthi mina oba ngihleli la vele ngimvimbele. Kanti phela ngizicelela ngibuza la. Savumelana. Yamuza umakoti eshwa nje nento asho ngakhona ngokwazi kwami umuntu esesikhuluma naye umuntu esebenzisana naye yena ngokuthi akazi kulula ukuthi esho kanjalo. Ofona ebusuku. Sebenza imundo osuke eoffice uze ekhaya. Bekhona into zomsebenzi wena so ungekwazi. Ebusuku ngesikhathi sami. Cha imagenzeka sithandwa sami ngiyaqala. Hayi ngeke akwazi. Cha bakwazi. Kanjani? Ngasikhathini mhlawumbe ebusuku 10:10. Kodwa futhi uyahlonipha ngesikhathi sethu sokuqinisa umuzi wena ubusy nje. Nefone. Kodwa ka ngeke nawe kabazeni ngithi ngiyakuzama nje ngizama ukuhamba nawe kodwa manje khona into ungisalisa ngemuva ngathi awusanalo uthando lokuthi uqhubeke ubudlelwane bakho noma. Cha uyazi yena uthi yena no director wakhe ba directana kuphi phela. Ukubona kwakhe lokho ngeke ngimphekise ngiyokwazi ukushintsha umuntu esemqondweni wakhe ngoba angimazi ucabanga ini. Kabezela ngithi yazi kunengane zo4. Ufisa ingane zakho ikhulu bakwazi le noma wazi le. Ngoba ihambeli uzoyibuyela yena anqabele umuntu umnekhaya. Miyeke unkosikazi wakho ngithi njengoba unengane zo4 nomama nonkosikazi wakho amlobola wena ngeenkomo zakho ngaphandle kokuthi wakuboleka vele imali kungenandaba vela ukhipha ngamali. Ungathani ingane zakho ikhulu bakwazi ekhona ephila behlukene noma wayo noma wazo. Nakumina akukho mnandi ngendlela okwenza khona because sengizame konke wesikhathi kuba likhunyana ukuthi umuntu umshintshe umuntu into eseyicabanga yena. Ngicela ukuba bachaze ukuthi yini le yathi uyizamile yena. Ngoba mina lokhu ungahamba. Angikhumbula ufike ekhaya uzobona izingane. Okanye ufone ubuza ukuthi izingane edleni. Kuwena nje kumnandi. Kunalokho uyaposta. Uyaposta yena uthi ushawa umoya. Uyachitha baba. Ngiyaxolisa ushanda lokho abazeni. Manje kabazela mina mhlawumbe ukuze lento siyisonge kahle. Kuvumela ukuthi usizakale baba mhlawumbe eqala. Ke kusizakale iwena nje. Mhlawumbe after ukusizakala uzokwazi ukuphuma nesinqumo. Because njenga manje I don't see you uza nesinqumo esiqondile. Because even into ongathiwa ukuyona even if ungathi uyacheat. Well onayo somuntu. Nayo uzomenza kanjalo. Because mentality yakho iyabonakala ukuthi ukwenye indawo. Umnandi wesikhashana awusekho. Wona nje uyashesha ukuphuma emntwini, usheshe ukuphuma nje namanye amaphutha amaningi angakuwena. But awaboni khona la maphutha lawo which is something very distracting. Mina ngithi baba asivumele usizakale uzosibona ukuthi mhlawumbe masusizakele wathola abantu abakululekayo. Uyasibona nesidingo somkakho nengane zakhe ekhaya uqala umuzi wakho kabusha one peace nothando. Hayi ngakuthokozela. Ngiyathokoza. Yebo.
At least ikhona senqoba Mthembu. Hayi mumthemba kodwa ke simnikeze ke bona Ungahamba olokhuza. naye mama yosizakala. mayethanda Hey. Uyathanda Okay, yasisenze ukudlala kanjani King? Akahambe yedwa ubaba. Okay. Kuke kudilwe noBaba yedwa engekho ma. Yeah. Because uma ngenzeka abe trigger kulento azama ukuyisizwa. Agcina sayidefender. Agcine seyidefend agcine sebona ngathi kwayilento yenziwa ayina sidingo. Yeah. Noma kodwa ngicela ahambe naye counseling yabo before beze be after the accident sebengahlangana ke kwi marriage counseling ukuze bekwazi So ukusebekhuluma there's a phone how to deal with him. sebehilile as individual Yeah. abangithine Get you, behilile get. ngokuhlukana bese behili because njengamanje kudingala umuntu oyedwa ingene ledwa nomunye ingene yedwa because lo uzobe trigger kulo nalo abe trigger kulo ngesikhathi bezama ukusizwa. Qedile ngana kwethu. Nganza kwethu angazi ke mhlawumbe nasayena shada nashadelo understand kangcono lezi zinto. Thina ke ngani zakwethu ncenga sisazama kuya ngakhona siyanyonyoba singone kodima yonke into esenza siyithola kwi research nocwaningo nje olujulile. Siyafunda thina. Kodwa ke asambeni mamdepha. Nami ngicabanga ukuthi hayi asambeni King izamile kusebandleni ethu sisho ke vele ukuthi okuhlulayo sikunikeza ucephesha Yeah. kuso isikholela ukuthi bona bayifundele lento kuzoba lula kodwa healing yona iyadingakala kulomndeni asambeni. Ngana kwethu peace. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy